Nazaretha umuntu hey ithi inkosi enkulu unyazi wezulu sesiqini sesithathu inyanga yezulu khona la kulomuzi ithi eNazaretha kwakukhona la eThempelini ukuba nimi mina shembe uma soyiNazaretha fanele ubambe inkabi yembuzi ubonge ngoba ungena entweni enkulu yasezulwini kaNkulunkulu bakhona abangcwele yayisho la inkosi ijana sihlaba inkabi yembuzi ubika uNazaretha umkhonto ngoba yikho into enhle emhlabeni yoba khona ngaphandle kobuNazaretha. Umbhalo 6 verse 1. Nehemiah 8 verse 18. Wafunda encwadini yomthetho kaThixo imihla ngemihla ilokhu kwaba umhla wokuqala kwaze kwaba umhla wokugcina benza umhlangano izinsuku ezisikhombisa ngosuku lwesishiyagalombili kwaba khona isonto. Yazwa-ke nayo loo ndaba ngiyabonga mshuba uNcube kwaba khona isonto njengomkhuba wabantu. Isonto umkhuba wabantu babedusa indlu kadinga belosela owehle ezulwini wazoba umuntu ebantwini enzela thina esizulu. Amen. Isonto umkhuba indaba enkulu efuna masiyesabe sabathu. Amen. Bantwana benkosi. Umbhalo 6 verse 1. Yeah. uJehova washo kuMose ukuthi uJehova washo kuMose uthi khuluma kubantwana bakwaIsrayeli uthi kubo namhla ubombela nelanga lenyanga yezulu nothingo nonyazi lwezulu uNkulunkulu wesiqu sesihlanu ubombela wezimanga washo wakhuluma endlini kaDingane benosenza ngakhona bazoyibuthe echithike wafika wabeka namasi uma wesilisa umuntu maseyeke into zasemhlabeni ngaba wesilisa noma wesifazane uyakuzahlukanisa engaphoqwanga muntu afunge isifungo uyozahlukanisa lento zasemhlabeni abesefunga isifungo sobuNazaretha sobuNazaretha azimisele kuJehova. abantu abeziswe kahle ngimzwile kade phethe inkonzo ekuseni ukuthi uyazikhethela ushembe mabo uNkulunkulu. Amen. Ngiyizwa abanye bethi ngikhethe shembe hayibo. Akhethe kanjani? Uzothi uma usona bese uthi wakhethwa unyazi. Umuntu uyazikhethela into ayithandayo. Khona isitabele sasitabelelwa ngakithi enye indlela zimbili ayikuhlabelelana enye efeni enye ephileni zikhethele kodwa namhlanje unyazi lithi bonke abantu bendlu kaDingane lwenza ubafuna la ekhaya. Amen. Uthi umhlaba wonke uze ebuhleni. Amen. Akekho ungaboni nanga amakhosi agcwele ebuhleni ikhulu sigcwele ebuhleni ngoba kusezulwini ukhona umnikazi walo izulu unyazi. Funda akasahlukanise newayini nangokumthetho uNazaretha ufuna uziwe umuntu osephamsi isandla wathi ngiyalikhetha unyazi lwezulu. Yini ezohlukanisa nayo umshumela akazivela umuntu engaphoqwa akasahlukanise newayini notshwala. iNazaretha maselikhetha unyazi labhabhadiswa aliphuzi utshwala newayini akayiphuzi. Lebulela umhlaba khona into enephozelana elibovu ngathi bathi savala. Hayi maNazaretha singaliphoqa unyazi. Funda Obukhali noma ngabe kubukhali angaphuzi ubumuncu bewayini. sifike la ekhaya kuthiwa amahewu kaphuzwa la kuleli bandla. Amen. Namanje kunjalo bangcwele. Amahewu sasiwaphuza amasilima zibe ngonayini. Zibe inkabi ngonayini esoyini ngoba isikhathi esami sawuphombela ophambi kwethu unyazi lezulu. Wathi ke hola lesishiyagalolunye uyaba nomsensini noma useteksini uvala amehlo weNazaretha ngathi uyezela kanti ukizishela. Amen. Uphephisa abantu abaseteksini njengoba imoya yosathana izini ingaka. Bheki washi noma useteksini noma usebhanoyi noma usesitimeleni ugadu nayi akudingi nokuthi uzuguqe
bese uthamesha bese uthi uphombela shemo ngwele ngikunestimela ngikunebhasi ngikunetekisi kukhona mina ngiyinazaretha bonke labantu babakho ngoba amanazaretha sivikele shembe ingaphansi ingashayi siziyofika la siyakhona siphephe baphephe abantu bakhona bangcwele noma usetekisini ibheke ihola lesishiyagalolunye lesibusiso sezwi kaShembe lo mthumile wasezulwini baba uNkulunkulu uphinde futhi ubheke ihola lesithupha owakhuluma ngalo uBhombela wathi ngehola lesithupha abantu abami Nazaretha akwazi ukulala ungazange uthilala nathi awukwazi uvuka zivuka nathi kodwa mosetekisini vala amehlo sithokozama baba uNkulunkulu ngajela mshumayeli zonke izinsuku zokuzahlukanisa kwakhe baba umhluli ubambe bephansi zonke izinsuku zokuphenduka kwakhe ethi ngiyalikhetha unyazi akayikudla lutho olwenziwe ngevini akayikudla lutho olwenziwe ngevini noma izinhlamvu noma amakhasi noma inhlamvu noma amakhasi izinsuku zonke zesifungo sakhe yes zokuzahlukanisa insuku zonke zokufunga isifungo wena ufungile kini shumayela obaba nobaba nodadweni mabo uNkulunkulu funda baba angaphuculi ikhanda lakhe abagunda ama bewazunge semakayeni agunda kancane sewanesikhathi ngoba khonjiwa singaphambi kwami isabunyazi hey ingane zithi qaba mangithi kuthiwa ngigunde esikoleni ifuna ukuzifanekisa nengane zangaphandle uyazi uma ugunda ikhanda ususushele ususubungcwele usahlupha isikhathi benziwa lapha ya kubahluli 13 uzwe uJehova fika kumama owayehlekwe ngabathola abantwana kanti uNkulunkulu umuntu oshembe umdinile langathize wase ethempuleni wafika khona ingilosi kodwa ayingayiboni ingilosi yathi mame konjani onabo abantwana ushabe yabapha abantwana mabo uNkulunkulu wathi qaphela-ke namhlanje uzozala into yinye yile kade ngiyifunda uziphathe kahle nomzimba wakho umzimba yethu ithempela likaShembe uManazaretha lezo ngoba wena uzokhulela uzala indodana usuke ayibeke impucu ekhanda layo ngoba kuyoba kumNazaretha kaThixo isabe isikhathi bakhona bangcwele manje iwayini ifunani enhlanhluthini hayi ngiyangizwe kuthiwa kwaphuzwa kangaka esontweni asikawuphoqi umkhumbi kaShembe unyazi lwezulu bangcwele qaphela-ke manje nayo-ke leyo ncwadi abahluli 13 ungaphuzi iwayini notshwala kusuke kubaba wayehlekwa kanti nokuthi unesibusiso sonyazi noma sikaNkulunkulu kanti uNkulunkulu munye emhlabeni uShembe hayibo ufishwa munye uNkulunkulu funda-ke mshumayeli ungadli lutho wemama qaphela-ke namhlanje ungadli lutho ngokuba ongcolileyo ngokuba bheka uzakukhulelwa bheka uzakhulela uzaba indodana impuca yokubekwa ekhanda lakhe ungayigundi ikhanda lalengane ngokuba lo mntwana ngokuba lo mntwana ozozala kuba ngumNazaretha kaThixo yilokhu azala uyoba iNazaretha likaNkulunkulu uShembe unyazi lwezulu lowazala azahambe emhlabeni amen ngiyabonga mshumayeli